Thuka abaningi uSmin eqhubeka nokutalapha njengoba wake wakhozwa italapha yena ke uKhuzani. Sawubona kuphi nakuphi la kufuneka khona lombukiso njengamanje ubingelela yena mathinto acebisa into mzomqamela amehla abanye baqamela imali thiwaze. Kana kwethu ngabe usuku lakho lokuqala la enza nje okulungele umntana sekhaya pressa usubscribe button, ushare, ucomment. Okukhuluna konke uma usubscribe ayikho yakhe ehambayo. Ayikhambi lutho. So senze ukuthi ube wena oqala uthola notification. Ungakhohlwa ukulike khona uzothola special notification. Njalo masifaka ivideo ize kuwe ngqo ngale kokushona le nokushona le. Okay ngane zawethu inkulu indaba ingoSmin njengoba uSmin sazi kahle ukuthi uke wakhozwa ekhuzwa yena ke uKhuzani akapholisanga amase uSmin phinde waphinda futhi wamtalapha uSmin inkosi yami akakhuluma into eziningi mawuthi ukhulumile mawuthi akakhulumanga uzokwenza mawuthi ukhulumile usuke futhi kuzohlewa kube mnandi ngane zakwethu njengoba sazi sonke ukuthi kuyahlekisa futhi ihleli kumnandi endimeni njengoba yena uSmin beqhubeka lapho bengazi ukuthi yena useyinyathele emsileni njengoba ke wayitalapha yena uKhuzani lapha ke ethi pho manje mina wayena ngishaya ngamabhodlela elingisela igcwama elisha elalisho emcimbini uKhuzani usho ukuthi waseke ephawula mayelana naleyo nto leyo abantu abaningi ngonokho bamkhuza wathi hayibo siyacela bakithi uthi ukwehlise kuphenduleni Nkosi yami siyacela nje ukuthi wehlise ukhululeke emoyeni Nkosi yami yabo so angazi ukuthi kwenzakalani uSmin phinde wafaka ivideo ngaphandle kokusho isikhathi somntwana sekhaya asixhume sihlale kuyona ke ivideo yakhe uSmin etalapha uKhuzani lapha ke ngengoma yakhe umzukulu ebidlala lapha ke angazi noma emotini noma bebesendlini na ivideo Hina! Ubili! Hau! Ukhambe, uthathu!